wemfethu yazi la kusho ukuthi mfethu yabo into mangikhuluma iqiniso nje emlomeni wami nama drugs engikwaziyo amaningi wena sengangawadla kodwa ngicela ukusho nje ukubalekela ngalawa ubungozi bawo engibaziyo futhi engineshow ukuthi awudabuli kuona kunekuthiwa umgwinyo lento kuthiwa i-ecstasy idliwa ayisandile manje ngicabanga ukuthi bayi-substitute umgwinyo yiphilisi nje elincane elidliwa abantu abaphuza utshwala ngisaphuza utshwala nami ngiyeke ima-drugs kwakhona into ethi hayi idla umgwinyo-ke okay ngizochaza ukuthi inkinga yawo ulimaza kanjani umgwinyo ulimaza ngokuthi ukubonisa izinto ey'ngabonakalisi ukubonisa izinto ey'ngekho okusho ukuthi ulahle uyawususa umqondo wakho ubone ngathi ujahwa abantu kunanto ekuthiwa yini ukubonisa izinto nje ey'ngekho ngoba ngiyakhumbula ngudlile ngesikhathi ngabaleka ngacishe ngaze ngashayiswa imoto ngithi mina bafuna ukungibamba inkunzi usuke ubona izinto ey'ngekho kuya ngawo ukuthi yini osuke uyicabanga ekuqala ungakawudli ngoba kuba yileyo nto ogcina uyicabanga eba khona noma usudlile of which ayisekho into engekho leyo. 2 kunento ekuthiwa i-rock ebhenywa ngepayipi i-rock ihambisana kahle newunga ihambisana nenyawupe ihambisana nani newunga nje i-rock manje mubhema i-rock angikwenze ungayibhemi unga mubhema unga angikwenze ungayibhemi i-rock ngathini sasibiza kuqala nge-Richmond scale ayibhemi ayibi nawo ama-side effects la uwabonayo iba ne-side effects ongayiboni ikwenza ube nenhliziyo encane 1 2 idliwa sasithi ibhenya abantu aba-rich ngoba ngathini ikhama ikwenza ukuthi ukhame ikwenza ukuthi ube high kakhulu okudlula zonke ezinye izidakamizwa. That's why sasimisa newunga thina ngoba iwunga iye kwenza ube nama so base uhayi kakhulu futhi akufuneki ngathi ungaba nama singakho abantu aba-right mabebhema i-rock bayehlisa at least it's in double stiff of scotch noma ini so ukukhama down lonto osuke uhayi ngapha ngoba ungenza ezinye izinto uma uhayi ubhema i-rock kuphela it's a more idyllic manje wayiqala nje khohle ukuthi uyayeka imali uyayidla yonke oyiphethe uma kwaqala nje wabhema nje into encane e-rock noma ngabe incane njengoba ngakuzwisa intuthu esalile kade ngibhema imali uyikhipha yonke it's a more sasibiza kanjalo bese kuba khona i-drugs bakwethu liyabo le drugs ke liyinkinga manje empilweni zabantu abasha nabakhula engicela ukuthi uNkulunkulu asisize sigcile kulona ngoba lifuna ukuzenza ngcono libhenywa kakhulu abantu abaclean bakhomba amaphara abhemiwunga bathi eyibuka nje ngibe njani kanti yazi lento ngicela ukuyikhuluma icaca akekho umuntu onenhliziyo elungile epure njengoSikhotheni ongcolile ohlala emgaqweni nginama reasons wami ngisho njalo kunomuntu odla drugs ohlala endlini oclean ngoba uNkulunkulu understandisa ukuthi mina itashi lengikhuluma ngayo itashi idliwa abantu abagezile aba-right abasebenza kahle abanezimoto abashadile ngoba sibizwa la emgaqweni ngogwayi wamakhala mina ngibiza ngogwayi wamakhala i-cocaine ehambisana notshwala ngeke manje usuyakwazi ukuthi uyibheme yodwa ungaphuzile utshwala kodwa iyomisa sengichaza ukuthi mina kunabantu ababuka abantu abahlala emgaqweni bathi ayamaphara lawa bayabheda bayangcola ebe lo muntu edla i-drugs elimlimaza ngaphakathi itashi ilimaza wena ngaphakathi baningi abantu esibazi abadumile bengeke size sazi thina abantu abawumphakathi ukuthi impilo yabo ithathwe isidakamizwa sokuthi inkinga ngalento ngathi mina kumnye umfana imubhema itashi sokufana nomuntu obeka izinto ezimbi esikokoqoqweni ukuthi mhla kuDisemba usufuna ukusikhipha suke seziziningi kakhulu ungasakwazi ukuyimaintain kufana nemali mengibeka manje imali kuze kushaya uDisemba from January ngibeka into enhle kodwa mase ngiyikhipha isuke eningi nami surprise awucabangeke ubeka izinto ezimbi isikoqoqoqo ngakuthi i-inner soul yakho ngoba mubhema itashi ukhomba abanye abantu usuka nokuthi ubeka izinto ezimbi ubeka usathane ngaphakathi lokho umfaka wena umhlukanise ukumhlanganisa kwakho akona uDisemba ilesikhathi
selikcakile, selikufaka ey'kweletini, selikuxabanise nomndeni wakho, selikuxabanise nonkosikazi wakho uma ushadile, selikuxoshisa emsebenzini. Ile sikhathi sesiqhuma isiqoqoqoqo sekungasanele, ofuthi lapho kusuke sekuwesi ngoba basuke bese abantu wow imali engaka uma unemali eningi, kanti la basuke bethi wow ungcono ongaka, kanti ungcono ngisho naloya okungcola kwakhe okugqamile. Uma ungathatha umuntu manje uthatha umuntu ofuna ukusizakala oyipharola emgaqweni nomuntu odla itasho osabona ukuthi uright noma ofuna ukusizakala, umuntu okuphuzayo ukuthi asizakale ulo muntu odla itasho engabonakali ukuthi udla drugs kunalomuntu obonakala ngoba unento ethi ngifuna ukubonakala ukuthi ayi uNkulunkulu ngifuna ngisize kulento engiyona kuqala. Lo unento ethi abakaboni nje abantu, abakazi nje. So kubukhuni kumuntu ofihlile izinto engisho ukuthi kunomuntu odla isidakamizwa. Lesi iBhayibheli lami ofihla iphabezi wakhe akaphumeleli. So ingakho ngithi leli drug leli isitha lisuse ifocus yethu sabantu abasha kulawa angcolisa abantu, kulawa abahlalisa emgaqweni, kulawa exposed kakhulu aseaziwa. Sayifaka kule ekuthiwa icocaine ngoba yona uyakwazi ukidla kodwa ubusebenza for a time being, uyakwazi ukidla kodwa ubushadile usanengane usondla for a time being. Sifocus kuthina sayibekela abantu abadla itashi ngokuthi ubone ngathi uright, uyakwazi ukukhomba ngeminwe mubona amaphara, ukubukhuni ukuthi ubonakale ngoba yona ungayenza njengoba ngisho usebenza, ungayenza uthisha, kanti it's just only a matter of time. Nayo it's a drug ekugcineni of which usuke bukhuni kakhulu ukuthi uliyeke mawukuthi uyalifihla. Kuba bukhuni kunomuntu osebenzisa idakamizwa ezinormal ukuyeka idrug komuntu osebenzisa lela drug. Liyingozi kakhulu and ngiyacela ukuthi silibukisise. Liyingozi kakhulu, lidila kakhulu nomqondo, lihlala emqondweni, lize emqondweni because liyasinifwa. Abantu abaningi ababulawe igcwala kwi-medulla oblongata, ngeke ngasearch ngayo ngathola liya emqondweni straight, kuthiwa it's a straight drug ngoba likwenzisa lihambisana kakhulu notshwala. Kodwa akekho umuntu ophuza utshwala ongalibhema idrug engimaziyo umuntu omusha. Ngisho ngabe kuthiwa uzenza ngcono wakaqali manje usaphuza utshwala bodwa, kodwa izwa ngami uma uphuza utshwala uyayibhema itashi, uthanda ungathandi. Angisho kabi, angisho ukuthi uyayibhema noma ungayibhemi, kodwa ngichaza ukuthi mina iwumakhelwane notshwala ngoba nabo buyenye into isithe singene kusona ngoba phela isitha sisodila nentsha. So sizame ngayo yonke indlela ukuthi khona abazenza ngcono abakhomba laba ngoba sengibulele ngewunga. Okay, ku right, ngizobathola kanjani-ke laba abafundile abanama-diploma abahlala kahle abanemzini abazalwa ama-families a-right wa-understand ukuthi ngizoletha leli drug. Indlela lilethe ngayo uqale ngotshwala, wabona engathi muphuza utshwala ungcono kunabantu abangaphuzi ngoba wena uba clean okokuqala, uhamba iy'ndawo ey'thophu, kanti bekuwumqondo wokulutha abantwana abasha intsha ukuthi iyazi ukuthi yona ingcono, ukuthi wasondeza-ke lento ekuthiwa itashi. Itashi-ke bafowethu, ngisho mina ngeke ngayibhema, ngihlala komunye umfana ngangiyomsiza lo mfana lo kancane nje lo daba. Ngangiyosiza umfana usengicela uma ukuthi awufise ngoba usizizakele wena, cela ungisizile ngane yami uyigadi idla iwunga kanje kodwa ifuna ukuyeka. Ngathatha umama ngayomgada lo mfana kubo la egcekeni. Lo mfana lo ubhuti wakhe bawu2 badala kunaye, yena umagcino, baphuza utshwala. Oyedwa uphuza utshwala kuphela, omunye uphuza utshwala netashi, ubhema netashi. So kwangiphoqa ukuthi ngoba lento engangizoyenza la yenze lo mfana lo akakathanda ukuyeka ama-drugs, akakathanda ukuyeka iwunga. Ngagcina mina ngomqondo wami ngithi mina ngifuna ukuthi ufuna ukubase nomfana engize ngaye la, ngimkhombise ukuthi uzwana kanjani nobhuti wakho. At least ingcono ekuthiwa niphuza nobhuti wakho noba2. Ubhuti wakhe ngangazi ukuthi mina ubhema netashi. Ekuzwaneni nobhuti wakhe ngangena ngokuthi ngifuna ukuphuza utshwala, ayisaphuza utshwala nobhuti wakhe kamnandi, kanti ubhema lento ekuthiwa itashi. Ngikutshela ukuthi nami ngase ngiyibhema itashi ngoba iyamakhelwane. Awukwazi ukuphuza utshwala uhamba iy'ndawo noma ungangaphuza noma ungangayibhema manje uright, kodwa muhamba iy'ndawo ey'nobumnandi, yazi ukuthi uma uphuza utshwala uhamba iy'ndawo zobumnandi, itashi uzoyisebenzisa uthanda ungathandi. Uyazi-ke uma ngixoxela ukuthi iy'dakamizwa siyini, sisidakamizwa nje.
kahle kahle isidakamizwa masikasi siqale sibuke lelo gama isidaka imizwa. Kunabantu mfethu engaziyo mina, for instance, for example, uma usebenzisa isidakamizwa kunezinto yabo nje ngicela ukuyibeka le icaca. Yabo uma usebenzisa isidakamizwa kunezinto engafunction kahle emzimbeni wakho singekho. Le example encane nje aboma ukuthi umuntu oshadile othi isidakamizwa kuzoba nomehluko uma ungasebenzisanga kupartner wakho mase nenze inkonzo yasebusuku. Oqala lokho nje okubalekile kufanele sikwazi. So uma umuntu othi isidakamizwa kuyakuphoqa ukuthi uhlale usidla whenever uzoba no partner wakho ukuze si pick up la wena ubone ukuthi awukwazi ukupick up khona. Okwesibili, abantu abadla idakamizwa manje mfethu ba exposed noma abathengisa abama prostitutes. Akakwazi umuntu ukuthi abe i-prostitute noma adayise ngomzimba wakhe engazidlanga isidakamizwa ngoba okokuqala sithiya ingqondo, emese kwesibili siza kwi-system yakhe sizodaka imizwa yakhe ukuthi lento ayenzayo ingasheshe ukwanela ngoba phela ukudayisa ngomzimba usuke efuna ukuthi abe nama custom noma usuke efuna ukuthi asebenze kakhulu kunalokho abe ngakusebenza before adla isidakamizwa. So kuwumthetho ukuthi umuntu uma uyi-prostitute umuntu isidakamizwa ungalona i-prostitute ugcina vice versa, ugcina usudla isidakamizwa udlela ukuthi ukeep up nalento oyenzayo. Uma ungayona i-prostitute udla isidakamizwa usuke udlela ukuthi ukeep up nonkosikazi wakho noma kunomuntu ephuzela ukuthi akwazi ukukhuluma mengaphuzile mesho njalo uyena kodwa usuke kodwa ukuthi udalwe ngaphuzanga wakhule ngaphuzanga. Lento iqale nje ifuna ukuba ihawu lakhe lokuthi ahlale ephuzile njalo athi umuntu mina ngikwazi ukufanishela kakhulu ugwayi ngawubhemanga. Cha, leyo nto leyo ihawu lokuthi uvimbe ukuthi ugwayi uhlala ungawubhemi. So isidakamizwa siyinto ukuthi mfethu uyenzela ukuthi ukeep up ngathi nento okusuke uyenza ngaleso sikhathi. Umuntu yabo nje njengoba ngisho ukuthi angikwazi into yami ingazi ngithane nayo ngibhema ama drugs ingazi yona. Mengaweka ama drugs sohlukana ngoba izothiwa wena wasuyabhora manje. Hawu minkonzo yasekamera awusekho nje. Enhliziyo yami zoba ukuthi kanti yazi le yanto isengikhohliwe ngoba banethi iwungi nethenze nje ukuthi uyalasta enkonzweni yasekamereni mudla yona. Baqinisile mebesho njalo kodwa yazi ukuthi kusuke kungenzi wena yonke into ensuke iyenza. So mekwayeka umuntu oyeka abantu engibaziyo mina abathandane indoda yakhe ibhema noma intombi yakhe ibhema kukhona into ongabhemi abathandani mase kukhona oyekayo ngoba lento akade yenza lapha akayenzi mase uyena ngoba kusuke ngayena obekade yenza lento. Okwesibili, abantu namanje abantu abadayisa ama drugs uncamela ukuthi ingane yakhe ayisuse noma ayixwayise noma bazi kwifamily. Kune family engiyaziyo yase Newlands, imafia yakhona idayisa ama drugs, idayiselwa ngisho na ingane zakhona kodwa yikho ingane yakhona ebhema ama drugs. Angazi lento bayithatha kodwa ikhona nje lento ukuthi menginengane ngidayisa ama drugs iadvice yami iqala kuzona einganeni. Uyangena phela ngokuthi uzwana nabantu kodwa ifamily enomuntu odayisa ama drugs even ngabe kuthiwa udayisa ama drugs emgaqweni umuntu ozwana naye noma ingane yakini wenza sure ukuthi ayiwadli. The reason being ukuthi usuke uyibuka into eyenzeka kubantu ngezinxa yedakamizwa, usuke unayo into eyenzeka kubantu ngenxa yedakamizwa kodwa ngokuthi wena usuke udinga imali awunendaba nokuthi omunye umuntu olandela kwenzekani kuyena. Usuke unendaba nabantu bakho abaqondene nawe ukuthi kwenzekani bona. Ungazi ukuthi uNkulunkulu lo mase ufuna ukukhombisa ukuthi this whole thing is wrong akangeni ngawe nangalabantu bagadini. Uyakuyeka nje uzukhule ngokuthi wakwayenza lento wangarepenta kuyena ukuthi uNkulunkulu yazi ngibolele imizwa izingane zabantu eziningi ngidayisela idakamizwa ngoba ngidinga imali. Ayenze ngengane yakho. Kunomuntu sanakhala kumina athi yazi la ngadayisa mina ingidi iminyaka yami yonke ngaze ngakhula ngayeka sengimdala. Manje umzukulu wami una 17 usebhema yona le ngidi ngangidayisa. Ngangitshela ukuthi sengiphumile kuma drugs ngoba ngangitshela ingane yami leza lelo mzukulu ukuthi ama drugs ayaphetha ngiyiwonisha ngiyenzela yonke into ngenxa yala ma drugs asodayisa ekhaya. Kodwa manje usungena eNkulunkulu wami ube confess lo muntu ukuthi mhlambe iphuthe ngalenza ukuthi ngingarepent uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngiyaxolisa ngokubulala ingane zabantu. Ingakho lento isingene ekhaya futhi iwese kumina ngoba engathi kuphinda phindeka lento iyenzeka einganeni zabantu through ingane yami. So nje angazi ngayichaza kanje umoya wesitha
uhlaselo kudinga ukuthi si-understande thina ukuthi i-drugs liyini, liwumuphi umoya, sililwa ngayiphi umoya, ngoba bathi abanye abantu wena ngeke nalo uNkulunkulu wakho njalo uhlala umgqamisa ukuthi usuze mina. So ngiye ngithi mina kukhona umoya owaziyo o spiritually owazi ukuthi ungakwazi uku-opposa i-habit embi oyenzayo, ngiyacela usticke kuwona. Ngeke ngiyibali imoya ekhona but siyazi ukuthi abantu sikholelwa ey'ntweni ey'ngafani. So ngenzela ukuthi nawe ukhululeke kule nkolo yakho nayo, wenze sure kodwa ukuthi iyakusiza ekulweni nomoya ohlasela umndeni wakho wesidakamizwa, ngoba isidakamizwa kuyiqiniso ukuthi it's a World War 3. Lokho ngizokusho nje ngoba kuzoliwa kahle kahle manje nentsha yethu kunabantu ekwaziwayo ukuthi kusasa kufanele babe yini. Ngeke ngikhulume ngithi kubanye abafethu, uyazi ukuthi isitha sazi la siyakhona, sazi isitha i-present ipackage uNkulunkulu anawo ngathi. That's why siletha izinto ezikanje ukuze siyasididisa ukuze singafiki kulento uNkulunkulu ayishilo ngempilo zethu.